Ichaze abaningi ekamthandeni igcokama elisha umfoka Manqele lapha ke ebonakala ke nogadla umfoka Nxumalo lokho okusolakala ke ukuthi ke bazophinde benze enye ingoma njengoba bayenza kule album edlulile ke lapha ke iyayithi ke zagiga ngiyeke. Abantu abaningi ke bancome kakhulu ke ukuthi ke ubunsizwa lobo bafethu ngicela ukunibingelela kwesiqiniseko esemitha abaqala ukusijwayela leli khasi ke ngithi sanibona bafethu ke ngicela ngakhohlwa ukucindezela button ka subscribe ke niphinde like lama video ke enginenzela wona. Abantu abaningi ke sebaqalile bayaqhagela enkundleni zokuxhumana ke emva kwenjabulo ke yokuthi ke umthandeni ke aphinde ke yobonana ke nenqalabutho kaMaskandi ke endala kakhulu endimeni kaMaskandi ke sikhuluma ngogadla umfoka Nxumalo lapha ke insizwa ke somkanjubomvu ke lokho ukubathatha kwababeka kuyinkomba zokuthi ke na kanjani ke kungenzeka futhi ke ugadla Nxumalo ke aphinda bekhona ke kwi-album ke ezayo ke yakulonyaka ke kamthandeni ke igcokama elisha. Sikhumbule ke nangonyaka ophelile ke bebonakala kanje ethombeni ke kodwa kwathi mokusuka lapho ke kwaqhamuka ke umsebenzi. Abantu abaningi ke bancome kakhulu ke lapha ke ngoba nomthandeni ke ubhalile ke lapha ke ekhasini lakhe ke wathi ke lento yobunsizwa ke into ke ekanje ebhala eveza le post ke lapha ke bisa ke ngokusobala ke ukuthi ukuhlangana kwabo ke kungenxa ke yobunsizwa futhi ke kukhona nokuphakathi ke okumayelana ke nomsebenzi. Thina ke bafowethu ke sikuthatha sekubeke njengoba kunjalo ke lapha ke sikhumbule ke na kwi-dandi July ke ezayo ke lapha ke umthandeni uvezile ke ukuthi ke insimbi ezintsha ke na kanjani ke ziyeza zengoma ke evamise ukutrenda ukuyidlula zonke njengoba naqala ke wenza kwi-Paris wenza ke kwi-Gush kulonyaka babheka okunye futhi ke abantu bafowethu ileso.